Makhosi amakhulu, sanamukela kwiKHANYISANI TV. Igama lami nguMkhulu Nkhazimulo. Mawusamusha kwi-channel, siyacela usubscribe khona uzokwazi ukuthola amavidiyo ngesikhathi wakhiqiza. Namhlanje makhosi amakhulu khona engizokhuluma ngayo ejulile. Ngizokhuluma ngenzuza. Yini inzuza? Ubona kanjani ukuthi unenzuza? Uhlanganaphi wena nenzuza? Inzuza iyithongo lamanzi esingasho ukuthi neyinkosi yamanzi. Ivela kabili, kungaba isimo senyoka noma umuntu ngenhla inyoka ngenzansi. Lokho kuthiwa intomfishi. Inzuza ubona kanjani ukuthi unayo? Isikhathi esiningi umuntu enenzuza uba nenkinga. Melaphi bendabuko akahloleleki kalula, ngoba kunaloko ikuvedene kuvele nje inzuza. Mina inhlanhla lo melaphi bendabuko kubona umuntu athi ngibona intomfishi, ngibona indlondlo yamanzi, akukho okunye ngikubonayo. Kwesinye isikhathi umuntu ave abona ulwandle, angahloleleki loyo muntu ngoba iyacasha. Icashelani? Ngoba iyidlozi lenhlanhla. Isikhathi esiningi-ke umuntu onenzuza bayathanda ukuyibuka esibukweni, bahle isikhathi esiningi, bayathanda inwele ezinde, whether ezabo noma kuzona ezabo, abazwani nemvishane umthetho wabo isikhathi esiningi. Uma behlala bathanda ukubhala u-4, banezandla ey'bandayo ezipholile kunamanye amalungu omzimba, izandla, iy'nyawo. Mina njengomuntu enginaye-ke, umuntu engibathe naye umakoti unenzuza, uyezwa nezinqa zakho ziyabanda uma kuthiwa unomuntu ohlanganise naye ngokomshado noma uthandana naye, uzokwazi ukuthi uzazi into ey'njalo. Amalungu omzimba akhe abandane nomuntu othandana naye. Babantu abanenhliziyo ezinhle kodwa bacasuka manje kanje njengane encane. Babantu abanothando kodwa futhi abanolaka. Into eyinkinga ngenzuza makhosi amakhulu, ingoba bancane abantu bala bakwazi bayilaphe. Isikhathi esiningi abantu bamanzi bathanda ukuthi bazenzele bona, bathwasisele bona ingane yabo ngenxa yokuganga kwabathandazi. Sike babathanda ukuyithwasisela ingane yabo ngamaphupho. Unenkinga nenzuza, udinga ulwazi, udinga usizo, 081 30 4198. Uma umusha kwi-channel, usubscribe. Makhosi amakhulu.